Kodwa phela manje sisome isivumelano sabo nomfowethu. Anginankinga nezivumelano. Isivumelano sabo nomfowethu ufuneka amzilele umfowethu kade kade. Ngiyakuzwa kokuzila. Ukuze futhi nakhona akwazi ukuthola lezi zinto lezi ayifunayo ezamfowethu. Lezi wekade eyisebenzela umfowethu. Umfowethu usebenzile nongona nje esho ukuthi hayi umsebenzi wakho nobungahambi kahle. Kodwa besebenza. Uyayifona izinto lezi umfowethu wekade eyisebenzela. Ngeke aze ayithola mengazile. Fanele azile. Ngokhulu ithoba ngicela ukuthatha le thuba kubingelele mbukeli weBlack Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. Mina ke I am uMlangeni uMagasela. Niyazi kulolu hlelo ukuthi sidinga indaba zabantu siyesithanda ukuthi imindeni nemindeni kube nokuthula and asikwazi ukufika nesombululo sokuthi abantu abaqhubeke baxabane yabo sifaka usawoti silondeni. Ngiyazi ukuthi nithi mina ngumuntu kanjalo but ngisengakwenzi ngokwenhloso ngisengikwenza nje ngephutha ngoba phela nami ngifuzele ngayifuzelayo nabakwethu ningixolele. Anyways ngicela ukuthatha le thuba ngibingelele uMayidize wami. Sawubona Sithando njani? Sawubona mama. Yebo unjani? Siyaphila njani? Hayi nami ngiyaphila. Ngicela ubingelele nje umbukelo weBlack Life TV uzobe usuzisho ukuthi uba wakabani then bese ngiyabingelela kumlaleli weBlack Life TV. Sure. Umfutho waDlamini lo okhulumayo. Yes madlamini. Ngize ngokuthi nginenkinga yengane ehlele emzini eshonelwe indoda ifuna ukuzilela umyeni wayo fanele izilela umyeni wayo. Unenkinga yengane ehlele emzini wendoda? Kodwa sekushona indoda yakhe manje kufanele ukuthi umkhwenyana. Umkhwenyana wakwakho? Umkhwenyana wakwami. Yebo. Manje kufanele ukuthi uzomzilela manje ngizocana ngilayelise leso saga ningisize lo nkinga ukuthi ngasizala kanjani kwa Black Life TV. Ubona ngathi wena nginenkinga ekuthenini umuntu bekade eshadile. Ushadile niqala siqale lapho? Akashadanga nje ukepitile behleli nendoda yakhe bekepitile. Ufuna ukuzelela indoda ekepitile engamkhokhelile? Yebo ufuna ukuzelela indoda yakhe ngoba ingamkhokhele. Angazi ukuthi uzelela kanjani umuntu ongakhokheli kuyenzeka yini ma? Akwenzeki lo. Indodakazi lo? Indodakazi wami. Banabantwana nobaba? Banabantwana abantwana babo bawu-3. Okay. So wena ukuthandi lokho? Angikuthandi lokho angifuni ngoba kuyinto engenzeki engayazi. Awukazi uzwe ngayo? Akaze ngizwe ngayo. Nami kodwa ngiyafana nawe. Kenzeka abantu abangashadile bazilelane? Angikwazi ngiyaqala. But umntwana uyena ufike wakutshela lokho? Umntwana yena ungitshelile kusho ukuthi abasemzini bamcela ukuthi azele indoda yakhe ngoba ishoni naye ukuthi ucela ukuyizela indoda yakho ufuna ukuyizela ufisa ngayizilela. Manje mina angikwazi. Ngiyangidida ukuthi ufuna kanjani. Nami ngiyangididakele. So okay. Thina njengoBlack Life TV ufuna sikusize ngani ukuthi sikhulumele nomntwana noma sizama ukuthola nathi ukuthi ngabe yisiphi izathu ukuthi emzini bafuna ukuthi umntwana wakhe azelele indoda engamlobolile? Ngiyafisa ukuthi ngikhulumele nayo ingane kuze kuyofika emndenini wakhe la ethanda khona. Uthi wena leyavundla esini sakho cha? Cha mina yami angivumi nayo. Ngoba phela ukuzila kwamabhata angithi kuyifela iminyama ukhombisa ukuthi ufela. Kufanele ukuthi amkhokhele mase emkhokhele ungakwazi ukwenza lokho. Manje akakwazi ukwenza uma ngabe engamkhokheli ade bekipitile nje behleli. Akuvumelekile. Okay Sithando sami ukuze ngithathe iside lakho nami ngivumelana nawe konke okushoyo. Ngicela ungivumele ukuthi sizama ukuthola mhlawumbe ilungu elilodwa lomndeni wakubo kababa weyingane lo. Bese sithola nayo indodakazi babe khona la. Mhlawumbe sike siyikhulume lento ngizwe ukuthi from isayidini la kaMkhonyana isiphi izathu ukuthi bathi ingane ikipitile bafanele ukuthi yenze njani izilele umuntu engazange ishade naye. And also from yona ingane sifuna ukwazi ukuthi izizwa kanjani ke yona iyakuthanda yini ukwenza lokho and why izokwenza wena ungajabulile njengomzali. Njengomzali sijabula ngomndeni. Mbukelo Black Life TV njobe echaza kuma angicathi usasivele singamoshi isikhathi azama ukusondeza abantu basemzini ilunga lomndeni oyedwa wasemzini and bese sisondeza undodakazi lo othanda umfana othi ufuna ukumzilela siza ukuthi ngempela kuyisifiso sakhe yena ukuthi amzilele ubaba ngoba emthanda ufuna ukumhlonipha noma ingoba emndenini mhlambe lapha kamfana bayamphoqa ukuthi akamzilele phela igcineni ushonelwe indoda ade ihlala naye. Ngifuna ukwazi konke lokho cause angazi lutho kodwa njengamanje ngisasayidini lama umkipita uzilelwa abafethu ngiyanifundisa asambe ngisumlanda umndeni.
Welcome back mbukeli we-Black Life TV ohlelweni lethu oluthi izinkinga zomndeni. I am uMlangeni uMagasela. Askies. Ngisikhulumile-ke noma wachaza udaba lakho alibeke ethebeni. Indlela azizwa ngayo. Into engizoyenza njengamanje mbukeli ukuze sonke sihambisane. Ngizothatha lethuba ngibingelele ihambeli zethu. Angazi banginikeleni ikhokhi. Ihambeli zethu usisi nobhuti asebesijoyinile njengamanje sizama ukuthola ukuthi bawobani bazonibingelela bese bayazisho ukuthi bawoba abakabayisibongo. Sawubona Sithando njani? Ngiyaphila njani? Ngiyaphila. Ngibingelele nje mbukele Black Life futhi sawubona usho igama lakho nesibongo kuphela. Sanibonani babukeli be-Black Life. Igama lami ngu-Akhona Wakadlamini. Ngiganele kwaLesoma. Okay, siyabonga. Sawubona bhuti njani? Siyaphila njani sisi? Siyaphila nathi. Yeah. Sicela bandla ubingelele umbukeli we-Black Life uzobe usho igama lakho nesibongo nawe ngokunjani. Sibingelele kwabukele be-Black Life. Igama lami ngoBenedict wakaleSoma isibongo. Siyabonga. Okay. Sithandwa sami mawami. Ngicela bandla ubachazele njengoba bela ukuthi usibhalile Black Life ufuna sikusize ngani. Uzobaxoxela nje yonke lento ade ungixoxela yona. Ngenzela ukuthi iqhamuke kuwena ukuze ngikwazi ukungenelela. Yabo. Okay. Vele uhlale phezulu kwalo daba Sithando. Ngibhalela Black Life ngenkinga engizwayo ngengane yami le ntombazane ekade ikiphithile nendoda yakhe iminyaka behleli naye engakhiphe lutho. Lo ngizocela ukuthi ningilayelise ngalomhlola lona angwazi lomhlola lo abangenzela wona ukuthi ucela ukuzile indoda yakhe isishonile uthi indoda yakhe uzoyizilela. Angikwazi lokho mina ukuthi uzelele indoda yakhe ukipitile naye. Uhleli nje naye ingakulobolile. Ngazi ukuthi mina yalotshola umuntu ebese eyazila zele indoda yakhe. Okay. Indodakazi. Akhona ngithi usho njani? Yebo. Uyiqiniso lokusho uma ukuthi awushadile kodwa unesifiso sokuthi uzilela ubaba. Yebo kuyisifiso sami ngoba mina naye ubaba wengane zami sahamba sayobhala. Noma bekuyinto beyisifiso sakhe ukuthi sishade noma bengenawo amandla wagcina sedlula-ke emhlabeni. Ngokwami bengifisa ukumhlonipha ngimzilele. Kusho ba ukuthi mzilele? Ngiphoqwe ifamily yakhe nami kuyisifiso sami ukuthi ngimzilele. Nalisuseke lokuphoqo ngoba uthi nawe isifiso sakho noma usayimisela ukuhlala khona lapha kaLesoma. Angizimisele ngokuhlala ngiqhubeke ngihlale yize noma sengasekho umnyeni wami kodwa Uyafisa ukuhlala khona? yebo. Yo, okay. Bhuti wami, Yebo sisi. ngabe into enikhulume nomndeni ukuthi usisi kumele amzilele ubhuti njengoba engasekho emhlabeni? Yebo kunjalo sisi. Kufanele ukuthi amzilele umfowethu noma engasekho emhlabeni. Ngoba phela kahle kahle labantu laba bashadile kahle kahle. Ngokwephepha. Ngokwephepha. Kodwa Wasayinwa ngithi. Wasayinwa. Naye uma kantombazane lo. Wasayinwa phansi. eHome Affairs. Okusho ukuthini ukuthi bashadile labantu ifuneka amzilele. Makunjalo. Sithando sami mama, muwazi ukuthi usesubhalile. Bengazi ngifisa ukwazi ukuthi thina babhale kanjani singazisiwe thina njengomzali kube khona ubufakazi. Umuphi umuntu omndeni wayekhona ngamhlaba ebhala ngoba umuntu uma ebhala fanele kube nekhuzana. Wenzeka kanjani lonto? Fanele kube khona ozosayina ozoba khona umndeni. Wasayinela uba wena on behalf of your family. Ngathola omunye usisi wangisayinela. Indaba ungafunanga uba iba involve abazali bakho emshadweni wakho nobhuti. I was like uma uzo-complain ukuthi why ngiyobhala ebengalobolanga and Why vele? It's just because bengifuna ukuthi naye siqhubeke sazane kangcono sakudlulana buya phambili sishade yize ngenawo amandla. That's why we decide ukuthi sihambe siyobhala. Ubhuti indaba uthi wayengenamandla wena wayesho njalo ukuthi anawo amandla unala a-70 u-70 indaba yana Home Affairs. Into enza ukuthi ngisho njalo ukuthi angina amandla because bengihlala naye ngiyabona ukuthi nomsebenzi awusebenzayo awuhambi kahle. Mele asinakekele nezingane la endlini. Wamcabange. Yes. Wasulahla umndeni wakho. No wangizange ngulahle. Ulahlile phela ngoba ushada ungazi. Noma ngabe wena wafanele umchazele uma ukuthi into kanje umfana usengizalisa izingane uthe ingakho ingane zakho? Zintathu.
Okay, usengizalisa ingane ezintathu kodwa nakho akanawo amandla ukuthi angilokhuze. Angazi noma uzongivumela yini bhuti wami, but I don't believe ukuthi it's fair for umzali ukuthi ingane yakhe ifike ihambe uyogibhida athi sabheka lokho uyabuyisa ishadile isinephepha elithi ihumesisi kodwa yena engazi lutho ngalokho. Kodwa phela manje sisami isivumelano sabo nomfowethu. Anginankinga nezivumelano. Isivumelano sabo nomfowethu ufuneka amzilele umfowethu kade kade. Ngiyakuzwa kokuzila. Ukuze futhi nakhona akwazi ukuthola lezi zinto lezi ayifunayo ezamfowethu. Lezi wekade esebenzela umfowethu. Umfowethu usebenzile nongona nje esho ukuthi hayi umsebenzi wakho nobungahambi kahle. Kodwa besebenza. Uyayifona izinto lezi umfowethu wekade esebenzela. Ngeke azayithola mengazile. Fanele azile. Oh, khona izinto ezophuma zamfowethu. Yebo. Yikho nina nimphoqo sakazini. Yebo kunjalo. Uyayidinga lezo zinto uyayifuna. Oke wasitshela nathi. Wathi izinto zomyeni wakhe lezo ufuneka size ngakuyena. So akazileke ukuze lezi zinto zomyeni wakhe ekwazi ukuthi size kuyena. Azilele yena ubafo lo. Kunjalo makantombazana. Yebo njalo. Ma, angifuni kube ngathi awukho la. Angivumi. Yeah. Ngiyangivumi. Angivumi awukwazi ukuthi wena ungahambe uyozilela indoda ebingakhokheli ngakwenzele lutho ubusuthi wena uyovumelana nabasemzini wakho. Ngale kwami ngiyangitshela lutho nomndeni wami. Akukwazi ukwenzeka lokho. Akukwazi angivumi mina ukuthi kwenzeke lokho ukuthi kanjani akusivumelani nalokho. Khona ke phela ke mama ngiyakuzwa kodwa uthoma mbani Madlamini. Yebo. Ngiyakuzwa Madlamini lento eshoyo. Anivumelani. Lisho ukuthini igama lokusayina lokuthi nisayinile Home Affairs nomuntu kwashintshwa isibongo. Lo muntu lo phela masosana naye Home Affairs washintsha isibongo shuthi lo muntu lo sekunkosikazi wakho. Nami ngiyakuvumela ngokomthetho. Ukuthi umthetho lo ithi vele usewunkosikazi wakhe. Kodwa ubona ukuthi umama kanalo ilungelo njengomuntu omnyama ke wena. Ake ngithi nje umuntu omnyama uyalazi usiko. Nawe amsho nazi ingane unazi ingane zamantombazane. Wena mase kuthiwa ingane yakho le intombazane ihambe uyoyiganisa emva kwalokho uthi uyezwa kuthiwa isiyazile. Awuboni ukuthi ukuzila lokho kuzomqhatha naye nomzali wakhe ephila edla amabele. Uvela uzile nje uzilela umfana engazange adlela uthi uma wakho ekukhulisile wakufundisa. Phela lo bhuti wakhe ayithola ngale ngane ifunde crash wayikhulisela yona. Ikhuliswa umuntu nangu mama khulisa lengane. So even if lokho uyanakudinga awunikwazi ukukuforsa. Fanele nikhulumisane nomndeni ukukhombisa nani niqhamuka emndenini no right. Hayi ngiyakuzwa siswami kodwa naye makantombazana kwakufunela ukuthi angavumi kodwa sewaze wavuma usevumileke asisebenzisane ke njengomndeni sibuka ukuthi singayilungisa kanjani lento le lokho kwenziwa ubhuti wakho nendodakazi esaphila ubhuti kuyiphutha vele nangu umama uyaphila udla amabele ukhala ngendodakazi yakhe uma usisi lo imali zabhuti wakhe zamkhonyana kufanele vele ayithola unezingane ezintathu lengane zoshado banengane ezintathu ngoba bashadile ngoba bashadile so akwazi ukumisa sengamane divorce ekahamba kuyele kuba ngaze athole lutho kamfowethu mina ngamzilelile umfowethu mina ngithi akayithole yonke phela umzaleli ingane ezintathu ezaba kanti akamzilele phela ngokuzila yebo bashadile labantu babhalile phansi uyakholela ke kodwa ke ekuthenini iculture yethu kwaZulu vele umuntu akakwazi ukuthi enze izinto kukhona izinto engenziwanga engapheleliswanga ngoba ngamenzela amabhadi kwayena lo sisi le honto akaziwa phela lapha yana kahle waziwe lokhuza emthethweni lapha wezinkantolo kodwa nina kini emndenini ilokhuza inyanya zena imazi uyaqhamuka usuzozilela umuntu engana inyanya engazi lutho ngaye kwakufunele wengangavumi kwasekuqaleni kungafo sebevumileke silungisa kanjani iphutha solungisa iphutha la hayi sengamana divorce ke ahamba buyele kumo mama wakhe amthathe kulungile kodwa ngoba nezingane singisho noma kuthiwa divorce mina ngifuna ukuadvise girl yes vele noba uthu no husband naye yenza into enanibonisa right for nina ngifuna ukujudge ama yes I'm not here to judge babona ukuthi right for yibona kodwa yangakuhlonipha wena njengomzali uphila yabo bashada ngendlela yabo kwenzela ukuthi boba uthuba be safe and kuzomsiza futhi lo ngoba khona nani ingane yabo ukuze izingane ngisho noma babengasekho aqhubeka kwazi ukuzondla angithi isithando sami usisi usengabuyele ekhaya kodwa ukuthi ayoyiganisa ahamba azofaka inzila emzini yabantu ukuzila phela ukuhlonipha leyo nto mfisa ukwazi ukuhlonipha ini ngaziliwe kwaye wena uzoba namabhadi azemazi nedala semzini wakhe uzokeka kuwe nje uzorola phansi azemazi I don't know much about that but ngiyazi ngoba phela ngiphila
emhlabeni and ngisebenza ngabantu. So kubalekile ukuthi urespect ama-cultures abantu ngendlela yiwona sifundiseke ngawo. So mina ukuba mungangiphikisa mina baba uthi ngokwesiko lenu vele amadlozi nana nowabo nisindiselo so nifuna ukwenza nje kodwa ukwazi ukugoloza umuntu esezalisa iy'ngane ey'ntathu nithi nje ngoba useyizalisile usumphuca yonke into kabhutweni yena ubhutweni nje wamzalisa wahluleka ukuhamba uyakhokha kuloya muzi alobole le ngane ayicele ngokusemthethweni. Kodwa igama lithini? Bashadile ngani ngokwephepha? Asikuphiki lokho. Ngokwephepha. Akadivozeke ahamba wele kubo. Uzobuyela kubo kodwa ngiyazi adivorce. Uzokwenza umfelokazi. Ushadile nje ngokwecourt ukuze athathe into zami myeni wakhe siqhubeke zonke. Ngcono ngoba uyasho nawe siswa usushadile ngokwecourt. Akamzileleke ubafo lo. Ukumzilela phela kuyona icourt eshoyo ukuthi akuzilelwa abantu. Isiko lelo lasemndenini, iculture yemizi. Ayihlangani nenkantolo leyo nto. Sengamana divorce kabuyele kubo ke. Ngeke adivorce phela bese. Ukuze lento ixazululeke nje akadivorce nje ahamba abuyele kubo straight. Ayihlisa umoya kuba ngiyazazi ukuthi nje thina la kanje so amashiya straight ahamba abuyele kubo divorce. Angithi ingane zakho uyakhumbula ukuthi uney'ngane zakini la. Yebo sikhona. So uyihloniphi nazo awunandaba. Hayi ukuthi angihloniphi. Uthini? Ngihlonipha lokho ukuthi akufanele ukuthi azilele umfowethu. Shoza akufanele phela usazilele umfowethu kanjani bashadile labantu laba ngoba basayinile ngokwenkantolo. Abadivorce ngokwenkantolo kodwa icertificate isiphuma sithini sisiwami? Sibuzo bashadile umarried vele. Umarried vele. Yebo ungcono ngoba uyasho na ukuthi umarried. Uyazi ke na ukuthi umshado wephepha lokho ofuna sikuhlonishwa wena kurequire ukuthi kube umshado wesiZulu ozowazisa abantu abadala ukuthi sekunomakoti la ekhaya. Ushadile nawe uyasho ukuthi icertificate siqhamuka sithi married akazile ongenani icourt nelo lapha umthetho lowo wenkantolo akuwona umthetho wekhaya umthetho wekhaya uthi uyalotshola umuntu mina sisambe ngicela ukubuza la komantombazane la wena ke makantombazane ucabanga kanjani uma wakho maseqhamuka wamvulela amehlo hayi ukuthi ngimvulela amehlo khuluma kahle ngathi uyamshela ukuthi angizwa kahle hle awumbuke ngathi uyamshela ke yeka lokhu hayi ngeke ngimshele phela lo unkosikazi kamfowethu lo ngathi isiZulu sakuhlula baba mbuke ngathi ukuze nazo ukwazi ukukhululeka because uma uthi kanje wena ucabangani uzosaba phela ukuthi namahloni ngiyambona ubheke phansi phela makantombazane ngeke ungabi namahloni ukhona umzali wakho la uhamba oyigibhitisa wena wayishadisa umzali wakhe engazi lutho ngalokho uzoma kanje kube ngathi umagasela wenzeni ngoba kahlahle ubhedile uyishadisa kanjani ekhona wakho engazi lutho ngalokho. Okay so manje uphutha labani ke lelo elami alikho iphutha la nomndeni wethu umndeni wakho mina ngikwazi ungena kanjani la kulento kufanele ukuthi azile ayikho ngoba thina sazi menifuna azile emkhokheleniki emkhokheleni kanjani kahle nihambe nomcelo kanjani ebeshadile lo muntu uyakhokha basayinile yazi uyangichaza manje wena ke makantombazane ke wena amantombazane wena ulibona kanjani oludaba ucabanga kanjani akungcono ukuthi umedana odivorce nje ubuyele nje kini nje kahle nje uhambe kahle noma wakho nje njengoba sezowa ngisho ngathiwa ngiyafisa ukwenza lokho ngizokwenza kanjani umfowini angishiya futhi kudivorce abantu abangasathandana abahlukene wena yithi umyeni wakho musamthanda so divorce ke wena umyeni wakho kufanele aqhubeke kondla ingane zakho safanele aqhubeke kumakho ayidle le mali amyeni wakho ohlulekile ukuthi ayinikeze umakhe ephila khona ushade ke imvumo yabani umndeni wonke nabafowenu bengazi bona bawumndeni onjani ngale somo bavuma ingane ishada kwale soma ngibazi banhlobona ngibazi banjani indaba bengakwazanga ukuthi besazise namaXhosa namasuthu inhloboni ngale somo abantu amazulu abantu njengawe ngiyazi ukuthi abantu ucela ungangizwa kambi vele sithina amazulu ayisengise ngamazulu ngomswati but kunayo lento ukuthi uma ungayena umzulu kuye kuthiwa umuntu yini but mina ngizi kanje ngale soma iculture yakhona amazulu amaswati ithini into yakhona abesuthu yilokho kade ngifuna ukwazi manje kwi-culture yeni abesuthu nina anikwazi ukondla ingane zomuntu meseshonile niyamphuca yonke into ngishongo kanjalo nenze njani baba ngikhulumela yena sedi lakhe ingane yena engahamba ayiyele kubo yena ingane ngayishiya thina sobona usenze kanjani ke kumama ongashiya ingane zakhe engazazi izofana ayishiyeleni kodwa sisamile namanje sisasho ukuthi ongamzileli obafo angeke uzothole lutho kabafo akabuye vele sohlala phansi uma esishona indoda yakhe abayangcwaba bakubo bayifihle nje kahle abuye azohlala ekhaya ngoba ifihlwe nini ishone nini sesamfihlo bafo nini kulo nyaka odlula makantombazane ngithi yebo unyaka odlula mina engizokucela nje ngiyaxolisa ngokungamazisi usengishadile ngokwephepha kodwa ngizokucela umndeni wakaleso ngicela ukuthi nihlawule izingane ke nihlawule izingane ngoba niyaphikisana nokuthi
mina ngingazili ngifuna ukuthi ngizile. Yebo nami bengikucabanga lokho bengikufisa ngoba bengimthanda. Kodwa-ke ngiyabona ukuthi kunemibono iyashayisana la. Zila ngenhliziyo. Cha Yebo kwengane yami. ngizozila ngenhliziyo ngicela ukuthi nikhokhe nje nikhokhele abantwana benu. Yilokho engikucelayo. Okungenza mhlampe ngase kubhula umsindo emndenini. Beautiful. Sikhokhele abantwana. Yebo. Wena yilokho ubungawulandeli umthetho wasekhaya noma amasiko asekhaya. Nasayina nje noba 4. Manje kuhlwe yini ukuthi umzilele? Angiqondanga ukulwisana namuntu wasemzini ngiyavuma kodwa umthetho usho njalo ke. Okay fine ubhuti wakho bengenzanga lutho kodwa at least ke khokhelana abantwana ke. Mama umntwana. Hayi, engathi nisilethele inkinga ngempela. So bahlawula kanjani ke abantwana ke ngoba phela uyazi ukuthi thina sinalutho la ekhaya senze lutho ubafu umuntu ebekade zamenza yonke into la. Zona lezi zinto lezo oyifunayo zabafu yizo lezi kufanele usihlawule abantwana. Ngeke sikwazi ukubahlawula abantwana mawungamzileli obafu. Ufuna uqala umzilele eqala kudlule lokho. Uma sibone ukuthi senza kanjani. Wena babona unkosikazi nayo intombi-ke kodwa asiyeke enkosikazini. Hayi ngoba ngihleka njalo yazi. Hayi ngoba ngihleka. Serious lento le. Ngithi mina wena unayini intombi. Hayi, lokho akusho lutho ukuthi nginayo intombi noma nginayo intombi. Ngobani? Hayi lo mbuzo wakho uthanda ukuba nzinyana sikhulumi ngokuthi nginentombi noma nginayo intombi. Cha ngizama ukubuka ukuthi sikhuluma ngonkosikazi kamfowethu la sikhulumi ngami la. Yazi ngibukela kuthenini baba. Sometimes ezinye izinto zibalula ukuthi uyikhulume kalula uvele usho nje amagama ungabacabangeli abomndeni nosiko lokuthi lengane iphuma emzini yakubo and usiko lwakaZulu siyazi ukuthi usiko lesintu nje lethu ukuthi umuntu uyakhokhelwa kuhlawulwa abantwana mawukuthi uzalisile akekho umuntu ovele enza izinto without abazali bazi. So ngibuzele ekuthenini mhlambe wena ungakwenza yini lokho kwakho emndenini wakho. So if you have a girlfriend, une girlfriend ozoyishada wena igirlfriend yakho uthanda yini mase nibhalile uhluleko kuyondla njoba usho ukuthi umfweni mina nibheke yini kusho ukuthi ikhati engayikhokheli ingane obadodla. Nami yona leyo ntombi lokukhuluma ngayo. Mangase kuthiwa uNkulunkulu uyangithatha emhlabeni. Sisayinile naye. Kungafuneka ngizilele naye. Umyeni wakhe nje. So ngcono ngoba yiphangithi. Akuthi ngizobe ngumyeni wakhe. Kodwa kusho ukuthi ngcono bayi. Kodwa ke siyeke yami ke sikhuluma ngale ngoma kantombazane. Wami nje. Njengoba ethi uyaxolisa kimi angivumi ngiyaxolisa kimi ngedwa waphela somndeni thina fanele axolise nakubafowabo ngoba siwumndeni kunabafowabo siwumuzi yomndeni fanele uxolisa nakubona uqobo ngoba kade ehleli ngoba sekufanele ukuthi abuye manje sekufanele abuye ngoba manje sekuhamba indoda yakhe fanele ukuthi axolise nakubona akhulume nathi abiza umndeni nje. Yebo bakhulume nathi sonke. Sexolisile kimi kodwa asixolise ke mama. Abiza umndeni wobhuti wakadlamini umndeni wobhuti bakhe. Uyephi umndeni wako azezoxolisa kuthina sonke. Sithina sonke ukuthi akwazi ukuthi axolelwe kahle. Mina ngamxolela kodwa abafowabo bazosala bengaxoleli mhlawumbe nabanye bemndeni. Yirong lento ayenzile ayinhle mina nje angivumelani nayo. Angivumelani lento ayenzile angivumelani nayo ukuthi ke ingane ifuna ukuyiphatha ingane nje ziyathanda ukuyiphatha zona thanda kabi ukuyiphatha ifuna ukwenza izinto ngendlela yazo kodwa mina ngesasho namanje makantombazane ukuthi mawungakwenzi lokho ngeke uthole lutho kamfowethu lutho lo bhuti bafesi yangihlekisa lutho yazi ukuthi mhlawumbe nama ukuphatha kabi mina kangithusi nawe siyazi mina ngicabangani phindele ekhaya ungayizileli indoda yeso yafuna ngitshela ukuthi umngozi balento yini ingoba isiko lokumunye umuzi ongaziwa kuwona angithi nasayini iphepha nini angikhona ukuthi ifile ku 200 lento yokusayini kusho ukuthi ekhaya badlanga lutho wazalela umfana wawumthanda ke angeke size sikwenzeke ke lokho sikujaje kuloko uthando lufika noma ikiphi noma ngasikhathini sometimes ukwenithatha inqomo ngayo yebo wabuyela ekhaya so buyela ekhaya ke manje akho umuntu ozomzilela uwena unkosikazi akekho into angayenza ubhuti ekutheni nakuphuce konkosi kuneza ubhuti awuxabani futhi naye ingane yofisa ukuthi zikwazi kubo kodwa ubhuti sizozama ukuthi sikhulume naye sim-understandizwa lusiko lakhe afuna ukul-applya asilasini culture esingayazi phindele ekhaya ezoma usamncane uyokhulisa ingane zakho imali yamkhonyana wakhe yona ezonto ingane zakho ikhula nomkhonyana wakhe asangathanda ingane zakhe ifunde ezikoleni ezingcono iqhubeke ifunde ubhuti nolaka phela ukhumbula umzwile utheni nabo bebesizo yena ubaba so ulaka liningi
sekuhamba i-breadwinner. So ikona lokho kungabe inkinga ekutheni nangafuni imali ya-breadwinner lihambeleni kunkosikazi wakhe, asho yena uthi unkosikazi wakhe. Hayi mina sengiqedile mina isekho enye into engisengizoyikhuluma. Hayi siyabonga baba isikhathi sakho. Bisifuna ukuzwa nje from your side ukuthi ngempela umndeni wakho wonke uvumelana ukuthi ingane izilela umuntu ongazange ayikhokhele ngenxa yokuthi nje babhalile. Unkosikazi wakhe nawe yasho sisi uthi ngenxa yokuthini babhalile Ngokwephepha. ngokwephepha. Ukuzila Sephuma sithini ukuzila isitifiketi ukuzila sona? ukuyiphatha. Sephuma sithini isitifiketi Ukubhala sona? kokuyiphatha, abazali Mama, sephuma bengazi. sithini isitifiketi Bengazi sona? abazali. Sibhala ukuthini isitifiketi masiphuma lapha eHome Affairs? Okwabo lokho abazi abazali khona abazali abangazi bale somabazi. Mfowethu ngoba unkosikazi kamfowethu. Thina sangazi wayenza into umshombe eceleni nendoda yakhe baqeda singazi thina. Mina ngicabanga ukuthi uhambo lami laphela la ekhaya bafowethu. Ubhuti omdala uMr Lesoma sicela ukukhuluma naye eceleni kodwa lokho acelayo ngicabanga ukuthi ngeke kuze kwenzeke. Nawe usongayishiya ke okwakho ucomment lapha yana ku channel usichazele ukuthi wena ngokwakho ulibona kanjani lo daba. Mhlawumbe noma gasela ubunye akakwazi kahle ngoba engazi okwangempela. Nami ngiyayicabangela ukuthi mhlawumbe indlela abantu abaphila ngayo ayifani. Kodwa le ukuthi uhambo ozilela umuntu ongakulobolile phela ukuzila bafethu kuyikona ukuhlonipha usiko. So uhlonipha kanjani nabantu ungazi ukuthi lapho kulo muzi ngikhalimiseni bafethu yabo nje ngiyasarena ngicela ngikhalimise bafethu. I just want to know ku-possible yini ukuthi uthi ungashadile ngokwesiko bese uhamba uyenza izinto zesiko ngoba phela umfazi wephepha okwephepha akuhlangane nokwephepha. Babevumelene kodwa kwakusivumelane sabo. Mawami I am so sorry ukuthi kuze kwafika la ngiyakubona ukuthi umuntu ongakwazi ukukhuluma kakhulu kodwa mufisa ukuthi sikusize thina kwa Black Life TV. Engicabanga ukuthi ukusiza ukuthi sithathe indodana siphindele ekhaya. Uzoqhubeka ondlingani zakhe umyeni wakhe ngiyacabanga ukuthi uzomzilela ngenhliziyo yesina sami. Lokuyingubo zamabhadi lokho kuyingubo ezimnyama engakwazi chaza ukuthini ungageqe emzini abantu ugcina uginqika nawe mhlawumbe izinyanya zakho zixxa ukuthi wenzani lokwenze njani la ekhaya ngasho le moto esezilile uzoba nenkinga. Bhuti wami Uzomqhatha I pray to God ukuthi unkosikazi wakhe ukuthi uyasibukela ngeke ukhulume nebabazi. Hayi angilazi la konje. Siphinde sibonane embukelo Black Life TV kwi-episode elandelayo. Mina uMlangeni Magasela ngiyamthanda. I'm out. Black Life Traditional Pharmacy izimpande zama-Afrika. Sikulethela konke ongakudinga. Sisebenzisa imvelo kokulapha, sididiyele izimpande. Kwahlanganiswa ongoti abahamba phambili kwezokulapha ngesintu. Senzela wena. Sikhona isikhafula sokubuyisa isithandwa sakho, ukuthola umsebenzi, ubuyisa umuntu wakini owaduka. Sikhona neziwasho. Sikhona isiwasho sokugeza isichitho, ube nogazi, uthandeke ebantwini, ukususa amathunzi amnyama, nokuvula izinto zakho zikale phansi abantu bakuthande. Siyabasiza noma uma unenkinga umhlume, ama-ulcer, i-cancer, i-BP, ushukela, ama-fibros, uvule nesibeletho ukuzothola abantwana. Siyabasiza nosisi ukukhuphula isitofu sibeke ku-6, indoda ikuthande kakhulu izikuphi imali. Nobaba sebasiza ukuqinisa idonkipiri, umthetho uqine endlini. Wenza umuntu wakhe athande wena wedwa, alangazelele wena wedwa futhi uphinde uvikele umkakho. Woza kithi epharmacy eBlack Life Traditional Pharmacy. Black